Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, ngifisa ke sikhulume ngalesithombe sika President weMkhonto weSizwe Party uJacob Zuma kanye noMary Phathi. Siseculateile ke isithombe enkundleni zokuxhumana. UMkhonto weSizwe Party wasukhipha istatement esicacisayo ukuthi kwenzakalani ngalesithombe. Benzela ukuthi singa-assume ngoba sizogcina sinama assumption wrong. Ukubuyela nje emuva kancane sizokhumbula ukuthi umama uMary Phathi ungabantu abajoyina umkhonto weSizwe Party isikhathi usasungulwa. Wayeseyabekwa abo-convener waseMpumalanga. Kwakhona-ke izinto asolwa ngazo, wabizwa eqenjini, wavukelwa amacala, wagcina emisiwe. Okuhamba isikhathi uPresident Zuma yena wa-appointa umama uBusisiwe Mkhwebane emveni kube sejoyinile umkhonto weSizwe Party ukuthi akabe uconvener waseMpumalanga. Okuthe umama uMary Phathi wayesefaka icala enkantolo. Inkantolo yayisithi iMK Phathi singathanga kahle udaba lwakhe, ayimbuyisele esikhundleni sakhe. Ayibangisakwenza ke MK Phathi ukuthi imbuyisele. Waqhubeka wayeseba iMpumalanga yayisiba nabo convener ababili. uMary Phathi wadonsa wabheka le, noBusisiwe Mkhwebane wadonsa wabheka le. Khona lapho kwavela iletha sesiyibona ku-Sunday Times. Noma iSunday World angisakhumbuli kahle, eyayibhalwe mama uMary Phathi ethi uyibhalele uPresident uJacob Zuma, eyayimazisa ukuthi isizathu esenza ukuthi udaba lakhe lingakhulunywanga kahle noma lingasingathanga kahle eqenjini ukuthi wanqaba ukulala ekamereni elilodwa kule hotela ababelibhukile no Deputy President okuJohn Mandla Kayisehlophe, ngoba wambhalela imessage. Wazi wathi unawo ama-message okufakazisa lokho ukuthi wayefuna ukuthi balale ndawonye, yena wanqaba. Isona sizathu acabanga ukuthi senze ukuthi udaba lakhe malikhulunywa lingasingathwa kahle. Hambile-ke isikhathi, kwase kufika isikhathi la khona umkhonto weSizwe Party uthatha isinqumo sokuthi umama uMary Phathi uyayi-terminate i-contract yakhe, okusho ukuthi akaselona ilunga lomkhonto weSizwe Party. Bazichaza-ke izizathu ezenza ukuthi ba-terminate i-contract yakhe. Asizi ukubuyela emuva kodwa bengithi asikhumbuzane kule ndawo ukuze uma sifunda le statement sazi ukuthi kwakwenze njani. Ngoba esinye sezizathu ukuthi wenza umcimbi egameni lomkhonto weSizwe Party kodwa onga-authorizwanga i-party. I-statement lesi siphuma kwi-Office of the Provincial Detachment. Sikhishwe ngomhla ka-1 April 2025. Isihloko sithi Statement of the Provincial Detachment of Umkhonto weSizwe Party in Mpumalanga. Sifundeka kanjena, Umkhonto weSizwe Party eMpumalanga ufisa ukunazisa ngezinto ezenzekile concerning indaba zangaphakathi eqenjini, nemizamo eyenzekala ukuthi kubuyiselwe ubumbano kanye nediscipline kwi-province. UPresident Jacob Zuma emandleni anawo njengo-Commander in Chief wa-appointa u-Advocate Busisiwe Mkhwebane ukuthi abe uconvener waseMpumalanga. However, since a-appointwa ubhekane nama-challenges amaningi avele ukuthi bese kuney'nhlaka ezimbili lapha eMpumalanga. Inhloso yazo beku-undermine i-mandate abenikwa yona nanokuphazamisa i-organization kuma-operations abewakhona. Lokho kugcine sekuyinkinga enkulu. Waze sekupresident wadeploya uDeputy President okuComrade Dr. Mandla Kayisehlophe ukuthi facilitate lolu daba, alibheke lolu daba, abheke noku-appointwa kwe-Provincial Detachment eyaba impumelelo-ke ekwenziweni leyo program. Kuthe-ke malilandelela udaba kwenziwa i-thorough assessment. Iphathi yayisithi cha ayi-revoke i-membership kaMama uMary Phathi ngenxa yokuziphatha kwakhe ukuthi uqhubekile wakhanda ukuthi kube ney'nhlaka ezimbili lezi ebezivukela i-organization. Ilapho-ke aba-terminate khona i-membership yakhe. Bathi noma sesithathiwe lesinqumo kodwa uMiss Phathi uqhubekile walida futhi zona lezi nhlaka ezehlukene okubalwa kuzo imicimbi enga-authorizwanga nokusetshenziswa kwama-resources kanye ney'mali ezibhilonga kumkhonto weSizwe Party.
Ukuze-ke kubhekane nalama challenges, uPresident Zuma usethathe isinqumo sokuthi yena personally angenelele ngokuthi avakashele eMpumalanga ukuze a-address lezi nkinga lezi ezenzakalayo. Obekuhleliwe ukuthi ufanele uPresident Zuma abe ne-meeting kanye nama-structures lawa akhethiwe for ama-ward nama-representative wonke akhethiwe. Kodwa ngenxa yokuthi kune-information esilikhile manje, umhlangano babona ukuthi ngcono bawuhlehlise ukuze bavikele isithunzi se-organization baphinde futhi bavikele ney'nxushunxusu ezingenasidingo. Bathi noma upresident ekhulumile yena noma ebenama-discussion no-Miss Padi, kodwa kufanele kugcizelelwe ukuthi i-meeting yabo ayisho ukuthi seka-reinstate-iwe, usho ukuthi sekayimember futhi yoMkhonto weSizwe Party, noma leyo nto leyo ivalidate izenzo zakhe. Ukusabalala kwalesithombe kanye ne-misinformation ekhona ku-social media i-propaganda. Onhloso yayo ukuqhubeka nokuletha ukwehlukana kule political party. I-status sika-Miss Paddy's membership asikakaguquki, okusho ukuthi namanje akaselona ilunga loMkhonto weSizwe Party. Akakaguquki ukuthi i-membership yakhe yaterminatwa. I-provincial detachment reassure wonke ama-member kanye nama-supporters oMkhonto weSizwe Party eMpumalanga ukuthi le meeting epostponiwe reschedule-wa, shuthi bazobeka olunye usuku, izoza ne-date bese bayabazisa abantu bonke ukuthi izoba khona nini i-meeting. Bathi-ke baqhubeka nokugqugquzela i-discipline, ubumbano kanye nama-strategic objectives e-political party ukuze kuzokwazi ukuthi kuserviswe abantu bakithi. Bacela wonke ama-members ukuthi ayizibe le misinformation and ahlale ethembekile kuma-principles e-MKP njengoba eqhubeka nabo ukuthi ba-strengthenishe ama-structures wabo eMpumalanga. Ikhishwe-ke i-provincial detachment oMkhonto weSizwe Party eMpumalanga. Bathi-ke mangabe ufuna ukwazi kabanzi ngale ndaba ungathintana ne-head of communication, uCommander Thuthukani Nkosi, bayibhala-ke inamba zakhe. Iyona-ke letha le ekhishwa uMkhonto weSizwe Party ebengithe nje angikwazise ngayo mayelana nodaba likaMama uMary Padi, la bacacisa khona ngoba ku-social media masibona lesithombe simbona yena emi nopresident efake futhi iskipa somkhonto. Yingakho ngithe akufanelanga sibe nama-assumptions. Nabantu ukuthi banamanga-ke bayazikhuluma iy'nto ey'ningi noma kuthiwa-ke kukhona uhlelo or abalihlelayo ukuthi ba-reinstate i-membership yakhe, kodwa kwamanje akukakenzeki. So bengithi-ke nami angiyilethe ngikwazise ngokwenzekayo kuMkhonto weSizwe Party. Sengathi-ke nalabantu abalikha i-information bangakuyeka lokhu ngoba kuyayiphazamisa inqubekela phambili ye-political party. Ngoba noma ngathiwa-ke uMkhonto weSizwe Party bowuhlelile ukuthi uzo-reinstate i-membership kaMama uMary Padi, kodwa leyo information mayingasiphume bengakaxoxi udaba phela ngiyacabanga ukuthi ezinye izinto efuneka ilungiseke ukuthi kufuneka eMpumalanga ibe no-convener yedwa. Yebo bobabili uMama uBusisiwe Mkhwebane noMama uMary Padi bangama-leaders alandelwa ngabantu futhi athenjiwe ngabantu. Manje kufuneka kuxoxiswane, kube no-convener yedwa eMpumalanga, mhlampe beze nesu lokuthi kungasetshenziswana kanjani ngoba phela bakhona abantu abalandela uMama uMary Padi, ukuze kugcine kungabi nale nto zokwehlukana, kube khona i-structure esisodwa eMpumalanga kodwa esisebenza ngokubambisana. Kwazi ukuthi into eshiwo uMama uMary Padi uyayisupport uBusisiwe Mkhwebane, eshiwo uBusisiwe Mkhwebane uyayisupport uMary Padi. Ngicabanga ukuthi kufuneka bafike kwisivumelwano esinjalo. Ngiyacela ukuzwa umbono wakho ngalolu daba, ngizwe nje ukuphawula kwakho ukuthi wena uthini kulolu daba olwenzakalayo. Kodwa ngale kokubala iy'nto ey'ningi mina nje ngiyazibongela. Ngiyacela subscribe ku-channel, ulike ivideo, ucommente, ushare nabanye. Ungasupporta futhi ngokujoyina i-membership yale channel. Iqala nje ku-R20 ngenyanga ukuya phezulu. And futhi uma kuvela ama-advert usabuka ivideo, ubheke nje maku-30 seconds uyibuke nje lo advert ngoba ngokuyibuka kwakho
uya-contribute-a financially kule channel. Nami-ke bakhona abangipha khona ukuze ngibe kwazi ukuthenga idatha, ngiqhubeke ngikulethele ama-updates azo zonke izinto ezenzekayo. Mina nawe asidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.